Emakosini thokozani kama kulisedi khanya ndawuwe. Praise the Lord. Please don't forget to like and subscribe, ne? And also please join my membership channel. As soon as you join my membership channel, please alert me via WhatsApp. Number on screen, alert me. Kunesidlo nawo ungasithola ungabuza noma yini uzawuphenduleka concerning spiritual ngithi. Ngizokhuluma namhlanje ngeindaba zamalimi. Zamalimi yo kune forge eningi lapha, kune pretense eningi, kunamanga amaningi lapho because of angazi umuntu ulalelisisa kahle osuke yakhuluma ngamalimi besayithatha yenze yakhe. It's not for everyone, cause my figure lengelosi yamalimi loud and clear. Ilimo ngeke ul understand na namhlanje silikhuluma sil understand, and it can't be kuba bo kapara shakara kata njalo bonke. It cannot be about when it comes to umdawa wamanje ukhulumiswa isimaputo kuphela, isimaputo kuphela makhoyisen nako konke nayo ingelosi noma amathonga adinga iattention kakhulu, and ayalwa. Sikhuluma ngabantu abalwayo ke, mawufuna ukwazi ingelosi ezilwayo namathonga alwayo yilaba abamalimi. Ngizokhuluma with my case ke. What happened? I don't know what knowledge yokuthi ngibe nayo i-moment nayo ingelosi yamalimi ifike kanjani, mhlawumbe inhlakanipho kamoya le eza nabanye. Kukhona ingelosi zenhlakanipho ezikubonisayo ukuthi umlilo lo. It doesn't mean ukuthi kwamele utheste uNkulunkulu namathonga ukuthi ngiyangena emlilweni ngizosinda. Ikupha ingqondo ukuthi umlilo lo uzosha. Into abantu wrong abayenzayo bayibona nje ukuthi ingozi lento, athi hayi ngizosindiswa uNkulunkulu, ngizosindiswa amathonga. Awadlali kanjalo, awungeke kuwele lapha esigodini. So ngibuyele ke endabeni yani yamalimi. Uma uke wakhuleka namhlanje so uzithathile insebenzo zokhaya kuqhamuke lengelosi yamalimi noma amathonga wamalimi, uyaye uzizwe ukuthi hayibo nayi manje iyakhuluma lento kodwa ke awu understand. Nayo ifuna meditation ke lapho. Have your book. Sengiyakulapha ke manje, have your book la. Into engisebenzele makube ucakekile ukuthi hayi kuvele kuthi nje ngikhuluma. Asikhulumi ngabantu abafojile abayizwe inkonzweni bayizwa ngisho nasemandawini laphana ebungomeni. Ngikhuluma ngengelosi ngempela ekufanele uqhumane nayo oyizwile ukuthi ngathi ngakhuluma ngamalimi. Usually it happens during mawukhuleka noma uthi uyaphahla kuze nje ilanguage ongayi understand bese babaningi uzwe nje umsindo, abanye ba surround umlilo. I don't know izoya straight to umnikazi wayo lenkulumo le. So bengiyenzani ke mina, bengihlala phansi ngifune a quiet place ngiwani ngaleso sikhathi. Ngiyayibiza ngithi ngikuzwile ukuthi sowukhona, ufikile wakhuluma ilimi engalazi, ngicela kube ne translator duzani ezokwazi ukunichazela ukuthi mina ngithini. Then uvala amehlo ukuthi ngicela ningifundiseni namalimi, ngifuna ukwazi. Now communication now. Then what happens, uyawuzwa soon as uvala amehlo makube yiyo ngempela bazoza ngalawo malimi, bazoza ngalawo malimi. So mina bengenzani, bengithatha incwadi ngithi manje uyi-one energy yakuvumela ngaleso sikhathi. Uthatha incwadi, uthatha ipen yakho, ubhala into ongayazi lo uyizwayo, uyibhala ngade way isho ngakhona. Uyibhala iyaqhubeka, uyilinde uyizwe, vala amehlo uyizwe ubhale. Niyafundisana ngaleso sikhathi. Ithi mayifika leyo nkulumo le, we need to practice that ngathi ufundiswa
crash u-ABCD angithi sicala singawazi sigcine sosuyenza ingoma ABCDEFG HIJKL so nayo ihamba njalo ugcine so ikhuluma ngithi manje uyifunda njalo uyayifunda and the shocking part iya direct namhlanje ngikwazi ukulapha ngisho nanoma kuthiwa la kuthiwa kunesimo esingalawuleki sunezi ngasho lamagama ngiyazi ukuthi akhulula everyday that's why ngisho ngithi ingelosi ezilwayo zempi asikwazi ukuthi ndandandandandandanda sonke still remember ngisenkonzweni if uvukile umoya wokudonsa ukhuluma ngamalimi uthi bothi ngihleke phansi kwegovernment ngaze ngakhala inyembezi wathi obengihleli naye I wish ukuthi uMpomi uyilalele lento wangibheka wathi hey izawukufikela kaze yakhe izothini yaqala ngethi wathi ngathi ubuthi so basically abamalimi it's very important uma uthi uyaphuleka noma uthi uyaphahla noma usemoyeni wazizwa ngathi kukhona a foreign language eqhamukayo please make sure and ungalinge uthi eyomndawo ungayilingi uyidecidele ukuthi yakuphi kodwa ke one thing for sure ngingathi ngikhuluma eyami ilanguage yamalimi yami yengelosi yamalimi bese qhamuke omunye mhlambe asizibeke ngeindawo ezithola ukuthi maybe yamaKholisen yasemaputo kwamele zihlangane kwamele kube khona ekhuza enye lapho cause ziya understandana kahle ingakho noma angeke ngibeke leyo nkonzo leyo ingakho kuba easy ukuthi omunye wamalimi akhuza omunye wamalimi nanoma nizwe ukuthi amalimi akhona awaphuma endaweni eyodwa so please when it comes to amalimi ungazifakeli inkinga ngoba uyobubiza into ongazazi angeke ufundise umuntu wala emhlabeni and angeke ukope kumuntu wala emhlabeni kwamele kube ilanguage ozipha isikhathi nayo it's more of meditation and then uhlala phansi with your pen and paper bakufundisa angakaqedi mina njengoba sengivalile ngoba ngisasebenzelwa ile half le ngisafanele ngemfundweni yakona mhlawumbe mina ngisabambe le engiyazi ukuthi iqhaqha kwasana manje iqhaqha isigulo iqhaqha iphakamisa ingelosi manje so what if ngisavaleke le yemali mangithi angidingeki nokuthi uthwala so it's a journey we all have to face ngama different assignments kancane I will break it down I will make it easy for the one onga understand so please ngicela ni scroll it down nyofuna no lalela ama video definitely ngiyayazi ingelosi elapha ngomlomo emakhosini thokozani Camaguliseni Khanya please don't forget to like and subscribe.